Isimo simanzonzo. Thokozela indaba eshisayo noma isimo simanzonzo. Ngikubingelele mbukeli, uma yogathi-ke ubhekane nenkinga sekumele-ke aqashwe uyena-ke umhleli-ke. Kwathola ukuthi-ke umhleli-ke womcimbi ukhuluma-ke i-English, ngeke akwazi-ke ukukhuluma noma yogathi njengoba-ke isikole asiyeka laphana-ke ebangeni-ke lesithupha. Kodwa-ke ube esethola-ke umuntu-ke azomtolikela yena-ke uma yogathi. I'm here with Mayugat. Mayugat is a Maskandi artist. Ubaba ula Mayogathi, Mayogathi omaskandi artist, omculi kamaskandi. All right. I'm going to our next event. I'm going to invite him to our next event in Gauteng. Uthi-ke ubaba emcimbini olandelayo ozoba seGoli uzokucela ukuthi ufike uzodla. We are also going to. They must pay him. Yes, ukuthi-ke bazokwazi ukukhokhela ukuthi uzofike. You must not come for free. Yes, ungahambela. And then we will book the flights, everything for him. Bazokukhokhela-ke i-transport okuyibhanoyi ukuthi uhambe. Ibanoni. Yeah. Angajabulanga. It's going to be very happy. No, give me a tune there. Let me hear him. Just one tune. Let me hear him sing. Let me hear. Any can sing Bhinca Lami. Ungathola ingoma yakho lethi Ibhinca Lami. Ingoma, anyone. Ingoma I want to yakho hear. Ibhinca Lami. 1 second. Wazi wangigqokela kahle uma yogathi wema abla bhinca lami, wazi wangigqokela kahle uma yogathi wema Ala, ala. abla. No, give me a tune there. Let me hear him. Just one tune. Let me hear him. Thank you very much. All right, ne? Ibhinca Lami. Ungathola ingoma yakho lethi Ibhinca Lami. Ingoma, anyone. Ingoma I want to hear. Ibhinca Lami. 1 second. Wazi wangigqokela kahle uma yogathi wema abla bhinca lami, wazi wangigqokela kahle uma yogathi wema Ala, ala. abla bhinca lami. Thank you very much. All right, ne?